Yando. Ufuna size sikufikele kini. Awuboni wena ukuthi kufanele usikhokhele imali ethu? Ngoba ningibona nje. Qeda gesi. Bengithi mangiqeda ngiyozama yona le mali. Impela khona sokusele kancane. Cela ngiphe lezi insuku. Wendoda sikulandile. Angazi noma ufuna uqala ungena endlini ugqoke noma uzohamba ushe. Kodwa mina ngokubona kwami right ushe. Vele kuyoshuba la siyakhona. Kuyoshuba. Kanjani manje? Engathi wena ucela ukudlala kakhulu. Asiyenza. Bafethu. Ngishilo ukuthi imali ngizoyithola. Hani ngenza noma ngabe yini? Baby, yazi ukuthi ngizokubona kanjani uma ubuyile phela. Nje kukancane ukuthi ngibone izinto engizizwa ngawe. Ngeke. Uzizwa ngami? Kuthiwa ngami. So niyabulalana ikhanda lithola lapha umzimba uthola lapha yani. Amanga. Hayi ngeke. Baby, ucabange nje mina sengibulala abantu. Mina wonke. Ngeke. Hayi, ayikho lonto. Awubabulalini wena? Mina nokubulala abantu. Hayi, ayikho lonto. Hayi. Angiyenzi leyo nto mina. Mina ngiyiphilela impilo. Nawe yazi webhebe ukuthi imoto ehamba ikhonkotha izinja. Ya manje ke ngiyohlezi ngilandelwa amagama kahle ahle umona nje lo. Bayangimonela. Usithi banomona? Banomona. Mina uzongibulala mina. Ngakubulalela mbheke umhlanga. Nawe yazi ukuthi ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. Ngempela. Alright. Kodwa ke bengifisa ukubona ngempela kusasa. Eish. Azangazi ukuthi ngizokwenza kanjani ukuze ngizophuma ekhaya. Hawu mama uzo-understand. Ha ngeke yo angibulala. Awusangifonini. Hawu mina uyazi ngiyakuthanda nje. Athi ngidlule ngidrophe lapha kimi bese ngishanga ukhisa ngosiphamisi. Hayi okay. Bayithandela ukukhisa. Hawu kahle nje ungidebile phone. Hawu.
Hola. Khamba kanjani? Ngicela surprise yona. Sure. Idabuli noma isengile. Bafu, ungishaye ngedabula. Linda lana ke ngisafuna ukuyosincane yabona. Hayibo. Uba futhi uhamba ngokhokhela phela ngabe sekunikile imali. Yabo, bese nginikizile imali. Wena ungene endabeni zini? Okay. Salute bafethu. Ngishange triple la. Hayi kodwa ngidabula. Right babe. Hayi cabanga ukuthi right ngoba vele namhlanje sofema wethu. Boy, ayishayisi. Khululeka. Khona ngiyiphethe la. Hayi. Ngathi nathi ngiqale into encane man. Ngitsuma nekhokhe la. Mane ukhohlela ngathi usithatha ukugana. Hayi man. Ngomuntu wakhohlela kahle. Ngemisa. Mwangizisa. Yeke le nto mekhulu. Yeah. Sizoyenza thina, sizokwenza enala. Upheka ubu. Zishile. Hey. Sure. Yeah. Yazi lo mfana uzongenza izinto ebuhlungu. Into engizoyisola ngayo ukuhamba kwesikhathi. Ngisho nje ukuthi yini edala ukuthi athathe isikhathi sakhe uma ngabe ezohlangana nathi. Yazi wena ubhizi nje lokho uyistressa ngento engekho. Umuntu ongabe ukhathazekile hanga yena. Hayi. Ukuthi awazi ngiphatheka kabuhlungu kanjani mangabe omunye nje umfana elimaza imphefumulo yabantu engibathandayo engizwana nabo. Awehle umbuzo ukuthi uthini. Akabuzwe wena hayi mina. Uthini lo mfana? Hayi lo mfana lo. Fana uvela umiyekele kumina. Ngoba sesiside phela isikhathi esihlile. Into engizoyenza mina uthi evela ibe ngisakaza ngenhlamba. Vele nomshini amade wagcina ukudla. Kanti kasike simnike nje imizuzu noma ibe mhlanu. Ngale kwayo. Lothi angavela. Lobe sihlala esifubeni. Ubheki nayi lo.
Ngenze njani? Nihlangabeze. Ndikakumdede ayifikele ngamanje. Sanibona. Ngizala unyoko mina. Bewubingelela nje ngoba phela ayilalanga ndawonye. Xa sinesikhathi sonke sinisokwenza lento oyenzayo. Yini edala ukuthi ufike ngalesikhathi ubona thina sinazi izinto esingazenza la. Khuluma nawe wena Hlama, indaba unzipho. Cha. Ngibambezelekile. Wenziwe lesiqoko osiqokile manje. Wena. Isikhathi okumele ufike ngaso lesi. Kakhulu. Wensizwa. Awuvele usinike le mali sami. Oh, ish. Ngathi ngizocela ubhuti ukuthi amana ngike staff lo ongcono. Ngeke ngidayisa sona ngoba ngathi lefiyana akudayiseka kahle. Kukhulunywa ngemali elandiwe la. Hayi istaff okusafanele usidayise ukuze ulethe imali kithi. Cathi uyezwa? Yona indaba engizama ukuyibeka le. Hayi. Cha bhuti. Hayi ishiyele mfoka baba. Yazi ngishilo ngathi le njalo ezongenza izinto engayifuni. Wendoda. Iphi imali? Iphi le mali? Ngathi ngizama ukuchazela yena umfowethu lona ukuthi indaba yemali yenze kanjani. Wathi sekakuchazela uchazelekile. Phaleli. Imali kwenzeke nje iphuthana. Idlekile. Kwenzekeni? Imali idlekile futhi iphuthana nje ngani. Kwenzekeni? Ngingachaza. Awusuke ngishaya intanga le nto. Ngingachaza. Uchaza. Imali idlekile futhi. Ngizoyikhokha imali. Umama athi kumele ngimphuthumise esibhedlela unenkinga yezinto. Bephuthumise umama. Uthatha imali yami. Ngicela uma ngiphi insuku ezimbili ke nje vo. Kanti kumfana ningamxolela nimnike wona lo 2 days. Masinikeze istaff. Uthini? Ngiyacela. Nawe wathi usuqala ukudawa. Usho ukuthi kufanele sohlalela into engekho. Ngikutshela ukuthi yonke le mali alesi staff uhambise ngawunyoko esibhedlela. Ngasikhipha isibhamu. Ikhona enye indlela esingenza ngayo lento. Kulelo mzali into ebucayi kabi. Kwanambe engayenza lento eyenziwe lo mfana, kodwa mawukuthi uqinisile. Nikeni leli thuba ahambe kuyizama le mali. Fice emotweni.
Step back.